Mfethu lokhu kuthiwa abantu abanabazali abangafundanga lokhu kuthiwa hayi bakhule behlupheka, bakhule kunjani. Hayi, abekho abantu mfethu ababa nemali evarsity ukudlula abantu abanabazali abangahanga evarsity. You understand? Thola ukuthi abazali babo abafundile kodwa ingane zabo le varsity zinemali. And ngicela ngizibuza mina ukuthi hayi le ngane ngoba lo muntu uhlezi esekhala asuka khona bahlwempu, yebo bafuyile kodwa nje kuhlwempu izinto ayihlangani kwasha kwacima kwavutha. Kungani lo muntu abe nemali eningi kanje? Futhi ngelinye ilanga ngingene kwenye yamalokhuzana yamaresi ngiyovala nje injami nayo yayikade iwumuntu kanjalo. And mangimvala ngimfica uyakhuluma nefoni yabo. Manje malana kusidinga imali engango-2000. Hawu kade sidayisa inkomo ufake lawo speaker kusho ngizibe itshethi uya. Ake sidayisa inkomo nje zolo lokhu so ufuna enye imali futhi. Hey iyafuneka ngempela. Eyani? Hayi angithi manje kuthiwa kudingeka imali yokuthi mhlambe sikwazi ukuthi siyobona ilecturer yabona ngoba laphana le ndawo kuthiwa ilecturer indawo nje nentaba ekunezinto ezithize efuna sifike siyifunde kuyona. Hawu ngani yami cha ke phela nawe angimele usale lapho. Uyakhumbula nje last week ukuthi wakade unginikezile imali yokuya auditorium. Hayi sasizakala kakhulu khona futhi nakhona kwade ku-5,000. Yabona nje manje hayi ngeke ngize ngikwazi ukusala mase kuyiwa kwi-lecture. Ngithi mina Nkosi yami engabe lo mama akazi ukuthi ukhuluma ngani umfana.